Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, season 6. Ama comments abantu lawa or ama comments abantu ababukela Uthando Nes'thembu. Okunye ayikho into entsha. Nje sisho lokho kusho abantu nezinto ke abantu abacabanga ukuthi zingenzeka mawukuthi season 6 uyabuya expectations into efana naleyo noma abanye ke baphoxekile noma abanye sebebhorekile already njengothando nesithembu. Ngizokusho ukuthi lokho abantu bakushiswa yini ngisisakhumbula ukuthi useason 1 angiwazi ngikhuluma iqiniso angikukhumbula season 1 kodwa ngicabanga ukuthi season 1 bekusemnandi la bebezwana khona beyi big family nje izinto ezinjalo. Angazi ukuthi kwenzeke nini ke la sekuthengwa khona imoto bekuseason bani kodwa angivele ngikhulume ngoseason 5 lo ogcinile. Masibheka kahle Uthando Nes'thembu seza ukuthi ubaba Mseleku wayefuna ukufundisa ngesithembu, wayefuna ukuveza futhi ke ngempilo nesithembu into efana naleyo ngoba ikhona incwadi le ayibhala. Siyakubona ke konke lokho nezinto ezenzakalile kodwa manje mase sibheka ngoba season 5 okusho ukuthi sesibone le show kangaki nje benza ama episode amangaki ngenyanga akunalutho ke ngoba ngizokukhumbula ukukhalculate lokho. Masibheka season 5 yini entsha abazoyiletha manje ilowo mbuzo omkhulu ngoba abanye abantu basesebekhathele indaba ye divorce kudlalwa nge divorce indaba ka number 5 kukhohliswa abanye besifazane mhlambe abanesifiso kodwa le yangihlekisa yesho mangifuna uqamamanga mawuthi ngempela ukhona ofisa ukuba number 5 cha nje hayi ngiyanihleba ke mina nangihlekisa ngoba nayibona phela izinto ezenzeka lapha ya Uthando Nes'thembu noma ke singakuboni konke kodwa uyabona nje ukuthi hawu kahle mawu number 5 shuthi uzojoyina impilo ekanje. Ake ngithi ke izinto lezi ebezinake kakhulu kwishow mhlambe bezenza ishow ile yokuthi kuno number 5 okulinde ukuthi afike ajoin ishow shuthi kuzoba nomshado okuzo introduce ubuso busha kube i-divorce le besilobu sibeleselwe ngayo ukuthi uMangwabe vele usekhombisa ukuthi nje akasafuni ukuba ingxenye yalomndeni. Sabona ukuthi angathi la bekudlalwa enye igame noMangwabe futhi naye uphakathi ngoba ekuqaleni bekuzwakala ukuthi yena uthula kakhulu uyahlonipha so nje uyabhora ekuqaleni. Manje mayisebuya usebuya uMangwabe ohlukile uMangwabe nje ophendula noma yini afisa ukuyisho kodwa kwezinye izinto ke uMangwabe uneqiniso ukuthi la eyokuxabana kwakhe noMseleku ibuye ingabukeki kahle kodwa mayisenza ama comments uyabona ukuthi ubeka izinto nathi sizibonayo. Season 5 ike sebekhulumile phela bayibhubhudlileke i-storyline se divorce number 5 nje hawu number 5 njengamanje unengane na 3 kahle ngokweshow unengane na 3 noma unengane na 4 ngoba phela ngithi ngesikhathi mabethi khona number 5 la ama-gossip pages azikhandela i-story kuthiwa usekhona already low number 5 low ukhulelwe ke kukhona ingane yini number 5 kuvele kuzokhulunywa nangaye kwishow okusho ukuthi umuntu ozovela. Hawu okay i-DM ka baba Mseleku igcwele ukhona osisi abafuna ukuthi bekhokhe 5,000 beyodla nayo idina khona ezobakhetha phakathi wabo khetha number 5 uyeza ku number 5. Hawu kuhleliwe kumnandi nangoba abomseleke sevusi indaba ka number 5 oshuthi nje kahle besibuka Uthando Nes'thembu and number 5 kodwa number 5 akazange aveleke season 5 silindele season 6 so abathi abantu ke if bebuya no season 6 yini entsha ngoba phela manje sesiyabona ukuthi ayikho into entsha abazoyikhombisa isithembu sesibonile nokufunda ngesithembu kodwa ke asibuyeke la ukufunda ngesithembu. Ake ngithi besifunda ngempilo kababa Mseleku singasho ukuthi besifunda ngesithembu noma ke u20% besifunda ngesithembu ngoba ngeke size sisho ukuthi ngempela indlela abaphila ngayo noma izinto abazivezela zona konke kurepresenta isithembu cha. Imindeni ayifani
isithembu zikhona izathu ey'ningi ukuthi saqalwa kanjani, kwenzekalani, konke lokho engicabanga ukuthi futhi ukube bekwenzeka kuvuleleke bebe khona nabantu abadala abakwazi ukuchaza lolo daba bekuzozwakala ngenye indlela. Lana besibuka impilo kababa uMseleku nomndeni wakhe esikhombisa ukuthi baphila kanjani nezinto abadlula kuzo, nanokuthi-ke nje ukuba kwisithembu into engiyibukile akuhlukile kakhulu nempilo nje ephilwa abantu bonke, ngoba wonke umuntu uzoba ney'nkinga nani i-stress esikhona empilweni, kunama-challenges into efanayo. Kuwukuthi-ke phela lana-ke mangibhekile njengoba kunjena nje kuhleze kunama-meeting ngoba ubani uzoxabana nobani, okuyinto nathi esike sizwe-ke ishiwo ukuthi isithembu sinokukhuluma. Kodwa manje-ke ku-season 6 ngoba phela ukwenza i-show usuke wenzela abantu ukuthi bebe nomudla wokubuka i-show, bethande lento oyenzayo, beyilandele ukuze izoba successful. Njengoba-ke bebelokhu bekhuluma nge-divorce, bekhuluma ngo-number 5, angisho ukuthi njalo kufanele kube khona i-divorce bakwethu. Yiba bebedlala nge-divorce, yiba bebedlala nge-divorce oMangwabe noMayeni nobaba Mseleku njalo. Nathi sibuye la ku-YouTube sizoqamba amanga sithi uMangwabe usephekhile iy'mpahla, usesayinile nje konke ngempela uyahamba. Angithi yiba begabisa, angazi noma ukugabisa yini, kodwa lokhu ababekwenza njalo nje. uMangwabe uyahamba, abahambayo, u-number 5 uyeza, kufuneka iy'ngane zabafana, abantu sebekhathaleke ileyo nto. Kodwa ngisho ukuthi phela manje ngoba abantu bekhathele indaba ka-number 5 ne-divorce, kusho ukuthi akukho yini mhlawumbe okunye okusho abafisa ukuletha ngoba asazi. Angithi nomuntu obhala iy'ncwadi uyabhala enye aphinde futhi afikele omunye umbono noma akhumbule enye into abhale, nababhala amaculo kanjalo. So angazi ukuthi manje uma bezobuya no-season 6 bazobe sebeletheni, kodwa besicela nje ukuthi le ya-number 5 noma isingavalwa, naleyo kulobu bekhumbuza uMakhumalo nabanye osisi abaninkinga ngaphandle sesingayivala leyo. I-divorce sibongile, u-number 5 sibongile, yini enye ukwenza ukudlala ngoMakhumalo. Ngikubona kanjalo ngoba phela basuke bazi ukuthi uMakhumalo vele ngeke eze benawo amagama amaningi kulento abahlezi beyilethe eduze kwakhe bekhuluma ngayo, bazi ukuthi akukho vele okuningi azokusho. Nanomunye umuntu ongaphandle onenkinga efanayo yini osuke vele uzoyisho kwisimo ongasazi ukuthi sikanjani, saziwe umdali kuphela, uyabona. Bengisho-ke ukuthi abantu bathi sebebhorekile, babona ngathi vele nabo sebephelelwe yinto abazoyenza ku-TV, mabebuya noThando Nes'thembu bezolobu bebelesela into eyodwa. If u-season 6 uyeza ngoba bakhona bayithandayo i-show, ake yibe nento ezothandeka, nento ezokwenza ukuthi abantu belandele, bephinde bebe nomudla wokubuka i-show. Ngoba phela manje ukuphinda i-divorce no-number 5, ubani u-number 5? Ukhona noma akekho? Ikhona ingane ena-4 nena-3 ngoba phela khona abanye abasibuthi u-number 5 vele-ke usenjalo. Asazi ukuthi base bempopora kuphi-ke labo, kodwa basho hhayi futhi la kwa-social media la eMzansi nje ngamanga kwabonke kosisi nje abawo-plus size, abathik, abake bashutha noMseleku bala bawo-number 5. Nami anginqeni ukukwenza lokho ngoba phela ubaba uMseleku naye hayi kade wasibelesela ngo-number 5, u-number 5 akhokho 5,000, u-number 5 nje yonke indawo number 5. Ngisho emshadweni yabantu emenyiwe ukhuluma ngo-number 5. Ngapha futhi uthi uney'ntombi, hhayi baba uMseleku unayo indawo nje encanyana enongathembeki. Sayibona le yesithembu, kodwa ikhona le ncanyana ngoba nakho phela wathi usecela ukuba ney'ntombi. Ngala uMayeni uthi isikhathi asikho, noMakhumalo uthi isikhathi yinto eyinkinga emndenini. Hhayi okunye angisazi ukuthi ngithini, okunye-ke ayikho into entsha, kusuke nje kuyi-update noma sivusa izinto ey'ndala ngesithembu
ngothando nesithembu, noma sivusa into esiyibone ifake ubaba Mseleku ku-social media page yabo. Ungaze udinwe ukuthi hayi bo, kanti why? Ngoba phela ayikho into entsha enilethayo. Hayi, akabi khona. Masikhona sizoyiletha le entsha.